kunobaba lapha umhlonishwa ubaba uSithole. Ubani igama baba? Usipho Sithole. Umhlonishwa bathi abaziyo-ke insizwa nje namagalelo amakhulu kumaskandi bayayichaza-ke kuthiwa yayiphethe oCamagwini nobani nobaba uBheka Umuzi Luthuli Umthende Hlaba Izamila kuthiwa futhi noMankentshana whatever. Yeah, so-ke ubaba lo-ke uthi uzinze kakhulu ey'ndaweni zaphesheya, ngakho njalo ukusebenzisana namaciko noma nokuba umxhumanisi wezizwe zaphesheya nabantu bala eNingizimu Afrika. Wagcina-ke lo baba-ke eseyudokotela, professor, izinto ey'njalo whatever. So-ke ubaba-ke uchaza izinto ezinhle lapha futhi nje eziwenzayo umqondo, uyabo, kuthina njengabantu abasha nabafikayo nabafika emuva endimini kunaye ubaba. Khuluma nje izinto ezisemqoka, ukhuluma kahle futhi. Abantu abaningi babonile mhlambe ngimchaza ubaba lapha ngimkhuza ukuthi ey'nkulumeni zakhe engcono remove noma akakhiphe igama likaMthandeni noma akhiphe nje ibrand yegcokama ey'nkulumeni zakhe, ngoba iy'nkulumo zakhe zikukhombisa ngosobala ukuthi uwumuntu nje Nkosi yami odle obhiryani le phesheya, kwahamba isikhathi wasebuya-ke nesuitcase elincane, ngoba imvamisa amabhunguka abuya kanjalo uma ebuya ekhaya. Gcine senza nje kuthiwa wagcina kunesihlahla lapha selashona ikhehla lakwabani, uyabona, sekune-tuck shop lapha, kwakunetshe lapha, uyabo. So mayibuya le phesheya kusho ubuye mangicabanga umaskandi engazi akangayenza i-research kahle, bemtshela ukuthi la kumaskandi kuphethe mina, yabo, la kumaskandi kuphethe mina. Umshovu enkani kwaba nenkani, indlaba ephiya kamambatha sebesula amadevana, umfazi engithuka, umfopho sengathi ukushishiliza, uyabo. Kuphethe mina, kuphethe ngengqondo, kuphethe ngobuhlakani, ngiphethe ngokushaya, yabo, kuphethe ngengoma, kuphethe nje ngayo yonke into ngahle uyicabanga, nangenhlonipho futhi, uyabo. Bese ngithi fafa ngenhlonipho, yabo. Angisakuphathi-ke okwengezo nesisoka, uyabo. So ubaba akachazelekile ukuthi la kumaskandi zikhiphani. Udibane nje nomuntu adibane naye esigangeni, wathi lo muntu ngicula umaskandi, uyabo. Ngabe lo muntu wefaka umqhele noma efakeni, uyabo, wathi ngicula umaskandi, uyabo. Wase lo muntu emtshela ukuthi-ke hayi-ke shuthi base bezwana, uyabo, nalowo muntu abazwana naye, uyabo. Ongelona futhi iphutha lokho, iphutha lisekuthenini mabexhumana lo muntu abaxhumana naye ngomaskandi bese kungena igama lami, kanti mina ngokobudoda bami nje nangokudala kwami angithi mangikhuluma nabantu engikhuluma nabo bese ngifaka igama labanye abantu, uyabo, noma bese ngiyingcengela ngamagama abanye abantu, noma bese ngehlisa isithunzi sabanye abantu, because mayichaza enkulumeni yakhe lo baba uyakuveza ukuthi khona umuntu axhumana naye lowo muntu ocula umaskandi. So lo muntu lona mayikhuluma uyayikhuluma njengomuntu omngani wami, engathi mhlambe umuntu owazi zonke indaba zami, umuntu ohlala la efonini yami, uyabo. Bese-ke lo muntu lo emdukisa, uyabo, athi uMthandeni ama-promoter awafuna ukukhokha, uMthandeni uyavuma. Lo muntu bese eyiqokela nami futhi ngibiza ngembangi yakhe. Lento enginyanya ukubhupha, yabo, le nto nginyanya njengomhlanzo wenje, lento yokuthi niqhubeke ningifunze ngembali, and ngizogcina ngishaya umuntu ngaleyo nto, uyabo, ngoba ngiyabona ukuthi ngizogcina ngishaya umuntu, uyabo, ngaleyo nto, ngoba ngiyabona ukuthi mangikhuluma into mhlambe ninibona ukuthi ngiyahlanya, uyabona, noma mhlambe angazi nengicabangeni ukuthi angiyifuni lento yokuhamba ngiqokelwa abantu kuthiwa lona imbangi yami, umuntu engingamnakile, engineminyaka engingamnakile, lokho eningifunza yena, uyabo. Ngelinye ilanga niyozwa kuthiwa ngishaya umuntu, uyabo. So-ke leyo nto leyo-ke iyenza ukuthi-ke lo baba mayihamba eyishayisa egcina ethola abantu abafana nalabo-ke abaphila nje negama lami olimini lwabo, uyabo. Bese bemkhohlisa bethi-ke mina ngivuma
imali ngivume nokuyocula emcimbini. Ngaleso sikhathi nina niyazi ngofakazi akekho umculi oqale kuba nesibindi nokuphumela obala ukuthi uyadula njengomthandeni, yabo. Ngaphumela obala emini bebade ngathi mina bafowethu umthandeni ke u150,000, yabo. Umthandeni u200k kweminye imicimbi, yabo. Ngangazi mina ukuthi khona lento ukuthi mawusebenza stage kumele ulande obasket ulande yonke le system ayichazayo ubaba uSithole. Ngangiqonda mina lokho ukuthi kubalulekile mawu artist. Ngangingedwa kodwa kuthiwa ini abanye babeze benze live bengixeka, uyabo. Bona labo bantu ababenza live bengixeka namhlanje baqamba manga ngale khona bangihleba, uyabo. Shuthi ngamanye amazwi bangakanani abantu engihambe ngihletshwa kubo kuhambe kudukisa umlando ngegama lami engilisebenzele kangaka, uyabo. Nje akekho umuntu onempilo yakhe okwazi ukuthi mayikhuluma nomuntu akhulume ngaye beyixoxele bepheqana mabepheqana, uyabona. Bedonsa amathawula besukule behlukana, uyabona. Lingangenanga igama legcoka likaMthandeni, yabo. Uma ngabizwanga ngegama lapho ngizobizwa ngembangi, kuthiwa ngiyimbangi mina, uyabo, noma ngiyicompetitor, yabo. Angiyona competitor, wakuyibona competitor nje, wakuyibona competitor nje. So abantu abayekuhamba beyiqokela mina, uyabo. Mina ngisika la ngithanda khona, la ngithanda khona ngesikhathi sami, uyabona. Ngisikela angiseke esigabeni sokuba necompetitor. Bayazi futhi nawe nje ubuka la uyakwazi lokho ukuthi angisekho kuleso sigaba mina, uyabo. Futhi angeke ngisaba khona. Manje ke abantu abahamba beyiqokela mina bese behamba bedukisa abantu ngomlando beqamba amanga, yabo. Ungcono umuntu aqamba amanga axabanisa umndeni wakhe nokuthi aqamba amanga ahambe ethinte abantu abanecalling noma abanokuqhawe njengami, ngoba ngelinye ilanga ngiyoduka umlando siyofa kulelizwe kungena esinye isizukulwane sifica umlando ototshekile, yabo. Akekho ongazi ukuthi mina ngiyadula, ngaphumela obala ukuthi ngiyadula, take it or leave it, yabo. Ngisho ngiqashwa mina bakutshela abantu abengiqashe mina ukuthi mina uma ukhuluma nami kwenzakalani, anginankinga futhi nalokho, yabo. Kunemicimbi mina ngisuke ngidingeka kuyona, ngiyidemand, ngiyadingeka, kodwa ngenxa yokuthi ngiyadula ngigcina kulowo mcimbi ngabangabikho kuyona, uyayibona nto. So ngicabanga ukuthi ke kubalekile ukuthi ubaba uSithole ngiqhubeke nemkhuze ngoba uyaqhubeka usachaza, uyabo. Ungachazi baba uSithole, hlukana negama legcokama ngoba awulazi igcokama, uyabo. Hlukana nomthandeni ngoba akusiyo umngani wakho, yabo. Ubaba mdala ngimhlonipha futhi nento ayikhulumayo iyawenza umqondo, kodwa kunephathi encane nje engawenza umqondo ukuthi ethi uzwa ngabantu ngami, yabo. Bese zothi wakhulela emdletsheni yena. Mina ngimazi phela mina oyikhula namakhehla. Uyabona mfowethu, bafowethu sengiphetha. Umuntu onobizo nomuntu obizela ukuba yiqhawe, wazalelwa ukuba yiqhawe, uyabo. Wazalelwa ukuba yiqhawe emkhakheni othize. Lowo muntu uyaphuma ngisho ngaphansi kwesandla sabazali bakhe. Uyangibona mina kade echaza omunye la ubani uBhaka. Kade echaza izolo echaza ngami, yabo. Abantu abanje abachaza kanje ngami ngilinda ukuthi bechaze sengafa, hayi manje impilo, yabo. Kodwa engifisa ukuthi nikwazi, ungavumi nangelilodwa ilanga ukuthi usetshenziswe ume endleleni yomuntu onobizo nobuqhawe njengami, ngoba uyomuka nawo umvula, yabo.